Ngimibingelele nginamukele lapha emakhaya igama uNkanyiso Mtshali from Intuzu Makasiya. Abanye bangazi-ke ngoBrilliance. Sila namhlanje e-People's Park eMoses Mabhida. Njengoba nibona-ke la i-setup for umcimbi ozoba khona la ekhaya kusasa i-Mother of All Maskandi Festival. Lapho khona kuzobe kukhona-ke amaciko ngokuhlukana kwawo, kuzobe khona ogatsheni, okhuzani, omthandeni. Kuyobe kusinelana inkundla nje kudedelana kumnandi kujatshuliwe. Ningaphutheni ayibonela i-setup ngaso VIP ngaba kumnandi nje kithi mina sihlangane la kusasa kube mnandi. Ngize kusuke kuzosemnyango indaba ezimnandi lezo, abantu abaprepare kuyabanda lana. Ngicela ukuthi nibe right, niphume emakhaya nihlinzekele ngayo yonke indlela, niphephe abadrivayo bahambe kamnandi. Yimoweni sayibonela-ke bafethu, sayibonela i-setup la iyaqhubeka e-Mother of All Maskandi Festival. Ngicabanga ukuthi izona indawo lezi la kuzobe kuhleli khona la iy'gcukuthwane lokhu kubizwa ukuthi i-VIP. Nakhona nangapha nakhona sayibonela ukuthi nakhona i-setup iyaqhubeka, kunene ne-stage ngapha la kuzobe kusinelwana khona inkundla lapho khona amathile azobe dedelana khona esina giya kuba nje i-stage lesi. Niyayibonela bakwethu iyadi kubo kwalo. Ngicela ukuthi ubabonise nje neyadi abantu babone ukuthi indawo ikhona, indawo ikubo kwayo la ekhaya kusasa. I-Mother of All Maskandi Festival, bengaphuthelwa abantu. Sizobe sikhona siMashayela TV, sizonibona, sizobonana. Siyabonga.